zebalala mugibiza ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mugibiza ngamagama unyukubisi. Sikubingelele sikwamukele mbukelo siyaviva TV1 lapha igama ngingo MC Pholobaso andilwa kaNgcobo ishide lemhlophe mawuthanda. Sibingelela ugogo, sibingelela umkhulu bese sibingelela ke iyouth yonke yaseningizimu Afrika nangaphandle kweAfrika nase-Afrika nje uqobo. Shuthi overseas siyanibingelela, ila siyanibingelela nasenhla nasezantsi eAfrika siyanibingelele. Lapha igama ngingo MC Pholobaso andilwa kaNgcobo. Njoba ngishilo ngathi ishide lemhlophe elibhakuza la liphinde libhakuza lapha liphinde libhakuze lapha. Kungenzeka ke ngani zakwethu ubona amafu ngakini wini ukuthi amafu nje ngokwemvelo. So sekufike mina lapho ngihambe ngicinga leso hlobo esadukelana naso sishiye senze okuhle namhlanje elamanqamu and kunjalo ilapho sithi khona lobumnyoninqwe nomngwevu nokuba ungoti bobunyanga ulapha abantu ngeqiniso asingakuthukuzi asimthathe khona bufihliwe khona buphila lesa style sasendulo ukuthi mina okwami ukulapha kugona kwamabona kude noma kwama television noma kwama wireless ngihlala ekhaya ngilindele idlozi lami lingitshena ukuthi ubani ozayo manje lo ozayo uphethwe ikhanda lo wenzani enye ke amadoda lehleli nawo namhlanje eyingxenya labo bantu abathi mina ngiyoya ngoba sengihlonipha lo yamfana ukuthi uyangidinga lapha kumabona kude wakhe kodwa ngiyikhuthaleli kangako lento namhlanje ke sithi udokotela uFogiyane ungaphakathi endlini zomabona kude wethu siyaviva TV1 udokotela uFogiyane usefike eqathatha wathi kwaNxumalo benza nje dokotela omkhulu asikwamukele sikubingelele balesi sikhathi sikuphi ithuba ubingelele isizwe sikaMthaniya. Siyabingelela ngibingelele MC Pholobazi uFogiyane lo mfo kaNxumalo mfowahlothopho ngabheke kunjengemsebelana sengiphinde ngabuya futhi njengokulandwa nguwe ngizela ekhaya ngokuhlonipha ngiyakuthanda ingakho ngiyithoba mangabe ukhuluma ngisheshe ngisondele eduze nawe ingakho ngila sizwe babu Pholoba kakhulu ngizothi nje ngiyengacela kubantu engibelaphayo njengeyingane zami mawuzela ingane ziyakuswa mawuthi hayi mntana ungayilapha kunobungozi sikaMthaniya siyalila siyakhala sikhihle sikaNandi bonke bathi Fogiyane washonaphi Fogiyane washonaphi ngithi kwahleni ngamaphaphu uyogcina afikile ngoba siyamnxenxa siyamnxusa ngenxa ukuthi umuntu ehlala ematasa iQ ngenhla abantu baze kuyena abantu abadinga ukuyiswa emanzini abantu abadinga ukuyiswa entabeni imithi iyagaywa imithi ihamba iyokhiwa kunokuthi ihambe iyothungathwa nje la indlalo ekhona phansi kade yashiswa ilanga nokho noma engagxeki lapho kangako kodwa indoda ke ekhuthalelayo ukuthi ihambe uyisimpulela yona phansi. Dokotela omkhulu ukusilandisa nje kafishane bekunjani ukuthi njalo masilokho sithi sonxenxa sithi hayi indoda woza ngapha bese iguli zakho zithi manini phela lapha ethina kuqala mhlawumbe ukuyihlukanisa fanele uhloniphe thina ngapha fanele uhloniphe umsebenzi wethu ngesigodlweni kugcine kunishiya nayiphi inkinga noma ibuphi umzima enibhekana nabo ngoba nabantu laba abanye bayafuna ukukubuka la iyakulinda ingayilapho so njoba bungibizile uthi angize kuwe ngiyengacela ukuthi cha ngicela ukuthi ke ngihambe ngiye ku MC Pholobazi uyangicela kakhulu ukuthi angixhumana naye kukhona ukufuna siyokukhuluma angikwazi ke ukuthi kuyini sengiyozwa mase ngifike kuye mhlawumbe besokukhuluma nje kuqala lapha angazi noma umjiva noma ijoin noma yini sithatha usibeke nali ijazi abanye bathi lamandla wena uthi akusiyo ijoin le abusuka madoda malambadla inkilombo zeshethi lakhe lo umkhombozi yoshona imfene kaSokhulu awusuka bengihambile Pholoba bengisema lawo nami ngabuya sengembathisiwe kushuthi bengiyolanda amandla bengiyocela ukuthi amamane bangikhuphule ngibe indoda awusuka madoda manje ngiyindoda ubuvele nje uyindoda kodwa no bengeneli phela ngishiswe incomo mina from overseas ufakazi wena osekwangifonela ophesha kwezilwandle iningi labantu abaphesha kwezilwandle baguqa la kunabanye futhi abantu engibaziyo abasemabhizinisini abucaya amabhizinisi lawo ababanga nabelungu icompetition yabo bagudla la bafona bethi hey Ngcobo le ndoda yasiza man kodwa bakhala kakhulu ngokuthi once bangena lapha endlini uDemede angazi noma wona lokho uthaza kakhulu ukuthi inhlola imani ifane nomhlahla kuthiwa umani uthi nje gaga no Pholoba Nkosi yami masise lapha enhlolweni ngathi mangikhuluma nawe ngathi mina mangizoshaya inhlola ngithi thokozani siyavuma ake sikhulumene nanangu umfoka Mthembu ufikile ngicela kubo
ukuthi abangitshela ukuthi umfoka Mthembu njobe ethule dwa ngakhulumi uzeleni la ekhaya ngibe sengishaya inhlola bese ethi inhlola njobe umbonela ku1 no 2 no 3 no 4 bese ngithi cha phika mfoka Mthembu uthi luthi ungayishiya imali yakho uma ungeswanga ngiyakuzwa mina uthi omunye phela dokotela sekwaba khona ukufokisa kokuhlola wena mawuhlola uthi ugogo noma uthi umoya uthini mawukhuluma uyabona ke pholoba mangishaya amathambo wangibuza umbuzo omnandi yasikwazi ukuthi angihlale kahle uyabona mangishaya amathambo ngikhuluma noDemede noma Jabula Phaba lezi insizwa ngangikhulumile nasekuqaleni ukuthi ngiyakhulume nazo ziyifosholo lami mawumba umgodi ngesandla ngeke ufane nomba ngefosholo so mangikhuluma nazo ukuthi hayibo mkhulu Demede Majabula Phakwa ngikhuluma nani bogogo nangizokufikile usubani mali ngicela ningitshele ukuthi uzasuke kubo ashiye inyanga zigcolizwe lonke ulandeni yini azoyenza la yini azoyifuna la ekhaya bese ngiwashala amathamba bese siyakhuluma inhlolo ithi nganikukuthi bese ngithi wena nganikukuthi nokuthi phika uthi ngamanga Josa yena ubaba kaMajabula Phakwa noDemede eqhubeka usitshene kuthiwa bathatha abantu baningi abantu manje impela babupholo bakuthi angiyeke kwa ngiyamfahlukani sosheshe uyibamba ngasekhanda izadlela ngibuye nenkunzi ke manje ngibuye nenkunzi uthwalije ikhotha ushukela njalo ekseni mana asiqale egameni manje yokhotha ushukela ngoba ushukela umnandi asize la yini kuthiwa uthwalije la njoba kuthiwa uthwalije isithola amageje emadunaneni insizwe engakhathali ngibuye nayo bengihlupheka pholoba ngisuka nawo lebe ngisuka khona kukude ngihamba ngebhasi ngishila imoto kuthi uma kusekuseni ngoba ngihambe 3 days sengibuya kwahlona kuthi uma kusekuseni bengiphethe iphakethe loshukela pholoba elingaka kufana manje mangabe kufika kuyiparking ngehle ngiyokhothisa le ndoda ngoba ilambile ngale kwalapha engangibulala mana uthi khotha ushukela abantu abaningi bazi ukuthi fanele ngibulala imbuzi inkosi yami fanele ngibulala ingane yami fanele ngibulala nayi into ikhotha ushukela silandise babupholoba le yama ayifuna unqomela inkukhu endlini 1 ayifuni futhi uze nento enegazi endlini yami hayibo mina ngithenga ushukela kunalokho bese ngikhanda umbhubhudlo ngubeke emsami bese yaphuza le nto yami ikhululeke uzizwa hamba yokwenza umsebenzi yenzani dokotela yenzani ngoba sifuna nathi ukuthi usihlefulele singayi lapho pholoba sike sivimbeleyo siqhubekele phambili ngoba akufuni ngikukhiphela imfihlo yami kodwa no angisasho kona dokotela sengisho ukuthi thina sasifikile ke sizoguqa sithi sizwile kade usicaphunela kuDemede wasicaphunela uJabula Phakwa kodwa nangu umsebenzi wakathwalije umsebenzi kaThwalitshe emkhulu umsebenzi kaThwalitshe ukuthi uma ngigaya umuthi wami lento ngithanda kahle le ndoda ngoba nasebusuku ifika ingitshela ithi usibani bani uzofika la ekhaya ufuna umuntu othile nothile lo muntu uzowuthola endaweni ethile nalo uzothola iyangigayela hayi man uma ngithinta umuntu ngesamsandla ufuna lento ukuthi uyizwe pholoba uma ngithinta umuntu ngesamsandla ukuthi ngimthinte engiphethene kodwa lento ebeyizwe iyichwala yaphela ngilandela umsebenzi lendoda ngilandela umsebenzi uThwalitshe ukuthi azosebenza angifuni umuntu ozofela endlini yami ngizothi nje kancane ngibuye nayo lendoda kuke kwafika umuntu bapholoba bamthwele ngemoto yasho lento kimbanga kafiki yathi hayi lo muntu ungamfaka endlini akasekho ngathi bangisukuma ngimbuka emotweni ngathi nginayiphutuma nesibhedlela bayomjova ngicela nimkhiphe la ibaleni uthe mayijika nje khona esuke emzini wami wesethula ngase ngiyayibona le ndoda ukuthi ayasebenza uThwalitshe isho lokho okwenzakalayo kuyikhona hayi man ngangiphakelele imali zinjani ukubanga pho ngoba yona idla ushukela yazidlani lezi azibange laba laba balukhune laba siyasime lapho mfowethu hayi balukhune laba silandise dokotela ngifuna namhlanje singene entweni ethi yini idlozi sizokhuluma ngendaba elikhune noma ebalekile kubantu esehlukumeza abantu kakhulu masikhuluma ngedlozi idlozi isisekelo sempilo noma ungazosindiswe noma ungenzani kodwa idlozi obaba mkhulu njoba sasikhonza uNkulunkulu wemanga owaye umuntu wayengasi umoya waye umuntu manje basikhuluma ngedlozi sikhuluma ngobaba mkhulu amakhehla amadala inzala abantu oNkulunkulu bethu uma ngabe uzosusa umsindo la ekhaya ngiyalinganisa noma babupholo bawumdala wena kithi ubaba umdala wami noma umkhulu wami umdala kokhokho kade unesikhwama
uma kade unesikhwama ushone sithathe lesikhwama silahle singagezwa leyo ndidida umsamo ngoba lo yamuntu uma ngabe sebuya la ekhaya yena ulahliwe ngoba bephethe ikhwama sekufanele sigeze lezi ikhwama sigeze naye simfake ekhaya ukuze uma ifuna ukungena kumuntu amthandile angene kuyasebenza ngayo. Ayi yakuzwa mina uma idlozi lisebumnyameni kusho ukuthi inqubo la ekhaya nempilo inzima. Ikuphi la khona kufaneleke inyanga siyibone nayo isingenelela ukwazi ukuphucula lesi simo singakwazi ukuyigeza sisodwa ekhaya? Baba Pholoba yazubuza umbuzo omuhle so baxakile abantu sengengababona abaningi. Kukhona into kanje so 5 ekhaya. Yes. Mina ngicebile. Uma ngiceba ngahamba ngaya kuFogiyane ngathatha umuthi wokuzothatha idlozi lizwe mina. Njoba idlozi lizwa mina awukwazi ukulibiza Pholoba. Awu sengiyakuzwa. Njoba ungakwazi ukulibiza mawulithinta wena liphethe umkhonto lizohlaba ingane zakho ziyashona bese kuthiwa amanzi amnyama. Sekufanele ke manje sifike silithathe la ekhaya elikhulu endlunkulu siphumele hayi ukuthi uyehlathini siphumela ngaphandle sithatha imbuzi eminyaka munye noma ngithe izinyane. Ngiyakuzwa mina. Siyayihlaba lembuzi awuyilalisi phansi umenquma yami ibheke ezantsi bese uyayinquma lembuzi ukhipha inyongo nomswane bese uyaligeza uma usulifaka Pholoba ekhaya awulifaki mahala kunokhamba lapha lwesizulu kunokhamba lapha lwamadlozi kunembuzi emele ukuba ngenisa ngeke umisa abantu abadala kufuna sibangenise masibangenisa sibahlalise phansi ukuze babe idlozi elihle. Ngiyakuzwa mina. Yebo. Baqalwe ngokuhlanjululwa lapha. Baqalwe ngokuhlanjululwa. Ibalekile sho lento edlozile ukuhlala nibe clean. Noma ngabe uyinyanga engakanani ukuhlala uclean idlozi kubalekile ngoba njoba ngiphila ngeinyanga uFogiyane uNxumalo bakhona abangafuni ukungibona ngisebenza. Eish. Ngiyalithanda idlozi kodwa ngifuna nokuthwala. No, ngizokukhuza la ekuthwaleni ngunqande nje wakafika. Ngizokukhuza awuthi uyicabanga leyo. Usucabangisise kahle futhi ukuthi uzohlala wedwa noma uyohlala nomndeni yini. Ngiyakuzwa. Yeah. Eish. Okusho lezi zinto zombili azibona bangani. Umndeni nesethwalo akuhambisana. Kufuna mawuzothwala sikhuluma ngokuthwala. Kube khona ilunga lomndeni elihambayo. Ozothi masowedwe ekhosombeni lakho. Uthi vuka sibanibane. Namhlanje imali ayikho la ekhaya. Ukuze azokwenzani? Azohambe usebenza. Okay. Ngiyakuzwa mina. Kunjalo. Dokotela omkhulu wena indaba ungathwela. No, angifuni ukuthwala ngoba idlozi lami liyangibusisa ngiyaligeza liyangisebenzela. Impesha. Hlasibe dokotela kulo onenkinga ukuphithelelwe ikhanda lengane yakhe kade ifundile. Umsiza umthini? Ngiyabonga mina. Yazi baba Pholoba ubuseduze ngangiyaqhawula manje ukuthi. Mangisuka la kulenyanga engigcine ungilande ngayo ngifika la ekhaya. Ngifikela abantu ababili. Abafana nje abafunda abasevarsity. Uma wabo wayekhala ebhuquza. Bafike ngambhemisa ngamkhothisa ngamphalazisa wabakahle wasinda wabuyela esikoleni. Wayikhipha lento zabantu. Angithi lento lesikhathi ngifika kufuna ngibulala ilumbo abakushayi ngalo. Uma ungawugaya umuthi ngeke ulibulala ilumbo. Ayi uma umuthi uzowuthenga kuNxumalo awuwazi obulala ilumbo nongalibulala kufuna ugaye phansi. Ingakho ngilanda uthwalithi ukuthi ngifuna ngitshela ukuthi sengiqakekile ethwalithi la. Kufanele ngenze ngeke ukhotha ushukela wami ndoda ungawenza umsebenzi. Ngitshela ukuthi lo muntu njobe efikile ngimlaphe kanjani. Uzwa ngawo lo thwalithi. Ndoda phela le phela ngeke ngiyithathe ngolaka ngoba iyalo ibuye ngitshela ukuthi hayi phela ngisingane. Hayi ngiyakuzwa. South Africa ningizima Africa kade nanilahlekelwa bafethu. Namhlanje ngifuna untshela isimanga. Angifuni ukuba serious too much. Ngifuna untshela isimanga ukuthi ama TV imbhede kuyabuya kodwa akufuni ukusho mina sixoxe dokotela. Nangu umuntu ulahlekelwe imfuyo inkomo bezu 17 ayisekho zonke. Ebethwenzela ubaba wakhe umcimbi ngenyanga ezayo. Usezowenza ngani? Khuluma nathi dokotela. Yini ekhona engabuyisa lezi inkomo yini ekhona engalwa ilisana nalesi simo. Ake ngilungise lapha ke Pholoba. Yes baba. Before ngifike lapha ukuphenduleni. Kukabili noma kukathathu. Kukhona ukuthi uzokwenza umsebenzi. Kanti ekhaya
kunendida longahambanga wayoyibuka ukuthi uma ngenza lo msebenzi uyophumelela yini. Ngibuka kuyena uFokiyana. Angazi soyibuka kubani ngeke ngikubize mina kodwa uma ube nenhlanhla wafika kimi uzofika ngikubukele. Ngoba kukhona ukuthi uzokwenza umsebenzi kanti uyamkweleta ubaba omdala noma uyamkweleta uAnti noma uyayikweleta ingane yakhe edlula. Edlozini uyakweleta. Bese iyadukisa lezi zilwane. Azilahlekanga lezo zibanjwe abantu abadala. Kukhona ukuthi kufike mina ngifike ngiqheke indlu yakho ngebe. Ayi sekufanele ngikukhanda uhlanya yakhe. Mana uthini? Phinda lento ishini. Ngilokhanda impela uhlanya ngikwazi kulwelapha ngoba isuku ungambizanga umuntu ukuthi akazongena endlini yakhe akwebele. Ngikhanda uhlanya. Ngilibone mina ngintshontshe. Lobuyela ukutshela ukuthi into zakho ngiyidayisela usibanibani nosibanibani. Yemadoda, angikwazi kulwelapha. Ngiyaluloya ngoba vele mangibeka into yami akusiye yakho. Ya mina ngikhile. Manje ngathi thatha ucingo ufonela umuntu osele engithakasala mayibuya anginawo ukhiya endlini yami. Bonke kade babekhalela mina. MC sifuna umuntu ozokwenza sikwazi ukuyiphindisela ngize nginikhuze nganza kwethu. Ngithi hawo ufuna ukwenza umuntu into ebhlungu kanjeni. Okuhla kashonga ukuthi uyambulala kodwa uthe umenzani? Uhlanya. Noma umuphi umuntu osekwalahlekelwe ngafika kaFokiyana. Sebafikile ngishiya imoto sengiyilandile. Ngenyanga edlule bengilanda imoto mina. Ya. Usho ukuthi imoto ziyabuya. Ngiyakutshela Pholoba ngithi mina eyakhe imoto mawuyithengile uthi lena ngifuna idume ngale kaPholoba. Fonela uFokiyana ufike kuye. Uyayiphampatha imali kaFokiyana. Ngifika ngifaka isosha. Ngithi lalela mawuzohamba ngawe le moto nali isosha engunika lona olitshela ukuthi manje ngiyeThekwini mawusuthi uyedlula nawe mnikazi wayo mawedlula eThekwini ngokungasimthetha ayisayi lapho izacisha. Fanele uphinde uyibikele. Fanele uphinde usho ukuthi hayi emadoda lalelani manje kunje sengibuyele endlini noma sengiyadlula ngesiphingo ukuze izofika lapho. Une social lithi so. Hayi man kanza ukuthi akube niyezwa mana kudlalwa la. Ningizimu Africa worldwide usasubscribe njengamanje lapho siyakucela ukuthi uqinisekise uthatha ipen nephepha uthatha iselfone yakho khona sokwazi ukukunikeza inombolo zika Dr. Fokiyane bathi uzwide unxumalo omkhulu uthi ayikho into edlula ukuthi lo kwenza okubi bese bona ukuthi ukwenza okubi yini. Hayi ukuthi menza okubi. Uthi nje akayibonela ukuthi ukwenza okubi kwakhani. Yonke ekhulunywayo. Dr. ke singenise la. Uma uthi uhlanya liyakheka ngenxa yesela. Yebo. Ubala izimoto wabala inkomo wabala imbuzi. Uthini ngalo ongiqhwagayo? Hayi ontshontshayo. Ongiqhwaga ngikhuluma umuntu ozofika engikhombe ngenhlamvu ethi phuma kule moto wena silokhuzi. Ngikhuluma ngalo ozofika ethatha amaphepha umuzi wami ethi uyahlala la. Ngifuna ukumkhipha ngoba lo muzi wami kodwa ngiyamsaba ngisabe isho kuyomreporter. Ngifuna ukwenza into syndicate. Uthini ngalona ongafuna ukubuyisa imali yami kade ngamboleka. Hawu. Ngizoka ngiqalela ngikhuluma isiZulu noma ngiliswati ngikhuluma isiZulu bamba. Yes. Alike iqile likhotha umhlanje. Ish. Uyabona mawuzofika ungikhombe. Upholoba ngithwena. Yes. MC Pholobas. Yes. Ngiyakwazi. Uma ucabanga mangifika endlini uzolala yini wena? Ungisukele ePholoba ngizojika nje eduze. Ngike ngathi ngizohamba nje wabe ngizothatha uhambo ngadutshulwa la kaMshazafa. Bangifica nje ngimile nenye insizwa siyayixoxela. Base bangidubula. Anginayo inhlamvu esemzibeni. Ayikho. Sagcina ngokukhala ivithike emajazini. Hayi babethinta nje phela vele bathinta ngendlela yabo kodwa ngithi mina anginayo esemzimbeni angixhuka ngalutho. Eish. Mina umuntu ozofika kusukele uma ngabe Pholoba umuntu ekusukele vele uyakudeserve ukuhamba agudluke endleleni yakho. Hayi ngiyakuzwa mina. Impela Yabona ke lapho ngikuziphela. uyakudeserve angithi Pholoba mangabe uhamba endleleni siyenile uphatha ubhushu. Yebo. Bese uyachaba ukuze ungadwetshwa ngameva. Ucenta lezi zinto eziqwebayo. Finish. Usho kuba wangikhomba wena ufuna into yami, wangikhwaga wena ufuna into yami, khululeka, angikukhulumisi. Fokiyana Miyeke man Pholoba miyeke lo muntu angafiki ngisho lapha ezantsi erobotini. Imshayele emoto aphele nya. Eish. South Africa besingazile izinto eziningi namhlanje size ngokuzokutshena izinto ezomnqamla juqu lapha kwaFokiyana. Ngiyafisa ukubuza le Fokiyana ukuthi igubhu sazenza yini mawuzenza ihlukene na. Hayi ngiyazenza. Sengenyuse kakhulu nezinga. Hayi ngilenyusile. Asikhulume ngenhlanhla emzimbeni womuntu. Wepholoba. Ngiyenyuse kakhulu. Ngifuna izwe lilalele lonke ngenyuse kakhulu. Ngikhuluma nje njoba ngibuyile ngifikile kulezi insuku ngino5 engiwakhile. Uyahamba uyeGoli. Eish. Angikhulumi ngento engiyakhetha ihlale endlini. Mana ngizwa uthi oyakhile, abanye bayakhelwa.
kanti wena siyakwazi ukuthi na uyingxenye abantu ababakhelayo. Wepolo. Mina ngafunda ngaze ngafika evarsity. Yes. Sengisho emthini. Yeah. Ngoba nasesikoleni ngiqala ka first year uzofika standard 10. Yes. Ngafunda. Ngaphathwa izandla ezifudumele ukuze ngifike la. Kumanje ngizakhile insizwa zihleli. Ukhona bengifonele kusena athi angazi ngaqhula kanjani. Ngikubeke phezulu. Into obungenzele yona sengivele ngathola amathenda amabili. Awemali. Ayi. Wathi angifuni ukushaya losihlanu ngafikile ngazobonga. Ngimlindile. Wathi kade ngakuthola ocingweni sengize ngakuthola ngiyeza. South Africa asingayoni ikhulunywe yacaca okwakho ukuthi usukume udlondlobalise owakho umzimba ngokudlondlobalisa izinto ezixhumekendeke kuwe. Business lakhe lingahlali phansi ekhona for Giyane. Ungachukuluza usukelwa abantu ekhona for Giyane. Musa untshontshela, musa futhi untshontshisa. Yazi khona inkinga ekhona. Oma wethu basebenzela bomdabu wase basebenzela nabelungu. Bese ingane yalo ithatha ispoon. Bese kuthiwa sithathwe yimi ithatha isamba semali kade sithukiswe esefweni bese kuthiwa uma wami ngenza njani kulesi simo sicathulise bese siphuma siyaphela. Uyabona kuleso simo leso Ngitshotshisiwe untshontshiswe ayi sekufanele phela manje induku ibuyele kumviki angithi awasilutho sekufanele sidwebe uvi manje ukuthi lento ayikhiphe ngomlomo ecasukile ayibuyele kuyo kunomuntu wepholoba engiye ngwakhe. Hey demede man. Kunomuntu engengwakhe. Yabona masingezwene na umfungela. Ngiyawudla 7 days. Bese ngiyahamba ngiyodibana nawe. Ngqoka into edabukile. Fike ngikubingelele ukuthi uyaphila MC Pholobazi uthi ngiyaphila. Bese ukukhuluma ngenhliziyo ukuthi buka manikini kanjani nalwa nami. Uzoqhuma. Uthini mawuthi ngizoqhuma? Wena uthi manikini. Bejafele sandwana. South Africa kudlalwa lana kudlalwa sesiphumile masiphuma ngenombolo zika dokotela. Dokotela tshena abantu utholakala kuphi usebenza ngaziphi insuku bese usipha neinombolo ba. Impela ngisenjalo nje. Nginitshele nonke niphelele South Africa ngithi ngisatholakala eNanda naseJozini naseGoli. Noma ke eGoli kubanda angikaye ebusika kuyabanda. Ngiyawasaba amakhasi. Kodwa nje eNanda ayuyangithola naseJozini uyangithola. Inamba engitholakala kuyo 079 31 588 76 079 31 588 76 Fokiyani bese kuba uCelc. Yes. 074 7616 531 asiphinde dokotela 074 7616 531 Fokiyani mfowaqhumalo. Fokiyani mfowaqhumalo dokotela ke nganiza kwethu kakhulukazi oyifactory yazo zonke izinto azifunde ethongweni abuye ethi akuzona ezakhe kuphela kacaphunele nabanye. South Africa ningizimu Africa God bless you uNkulunkulu anibusise ayibonane ngokuzayo manje safuna ukuthi abuye beleselana njengoba nibelesela uzogcina ehloniphile uzobuya bye bye. Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Pholobazi Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Pholobazi Siyaviva buka kumnandi Siyaviva no MC Pholobazi andile umenjalo qhawe lethu andile mdaka ngobo umenjalo qhawe lethu andile wemdaka ngobo umenjalo qhawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva no MC Pholobazi